Una 2 weeks ahamba la 3 weeks ngibuyisile laptop yabantu ingayazi announce ngathi simfonela manje akadli lento leyo wena manje uthi wena hayi kuphi nini umbayihambe yini ngangisukela nje ngiyachaza hayi manje lokho ngikente yodwa yazi yazi masungisukela siphele nowasekonka futhi yakuphila manje akwazi kuphela ushotshana ngiyakuzwa phakathi uthola ngicela ngomini ngiyithathaphi siphele nakho uzongisukela hawu akamazi umuntu amdayiselayo yikho enqene ukuyisho lena hawu nangu siphele akayazi laptop uyidayisela umuntu akupha akamazi ungaphi into ngabe uzuyikhombile wena kube ngiyayazi inkinga lo muntu amdayisela umazi ungaphi ngabe ngiyasho manje nangu mfana uzangisukela inkinga wena awumazi Tito hayi Tito awumazi lo muntu amdayiselayo ngaba ngisho ngani inkinga ngisho khona awumazi lo muntu uthi wathi kanti mawudayisela umuntu uyamutshela uyambuza nto ngiyiphola nofana ethi ngolokhuzana nomfana lodayisela ngofuthi asesuye futhi wena nje wena umtshenayo hawu angathi umtshela ngoba wawungamazi umuntu omdayisela umtshela ukuthi lo yamuntu ngakho mkazi ngithe kwena ungenzeka ukuthi lo asinayo isho ukuthi lo akanayo isho ukuthi vele kwadayisela lo yamuntu ngoba kungenzeka babemphosela isikeleni bedidisa ubufakazi ukuthi kungabonakali eveza unsimbi mayethu unsimbi lo mfana ndini la akamazi umuntu amdayiselayo lona ngesikhathi ebuza umdayisele bani automatically uzosho noma ubani umuntu onemali ke ilo dayisa ugwayi kanje you understand ulona nje ngoba ezoshanga lo 200 nje bamro wengadayiswa engaphezulu wakwenza umuntu osemehlweni ongathi uyena uzoshesha khokha uTito vele udeserve induku kwemanje ngihlala ngapha eTsheni Tito siyasebenza ke manje athi siqasheleni kwi forum bawithi manje uzoxhatsha